Ngibingelele ngithemba ukuthi wonke umuntu uyaphila. Cha, abantu bakaNkulunkulu namhlanje akukuningi, kodwa uNkulunkulu ubeke kimi kuba sikhulume ngento ebalulekile evimba nevala eminingi iminyango yempumelelo yabantu. Kunezimo singabantu ngoba sesahlukahlukene, abadala babethi akuvelwa kanye kanye ngemadlebe empongolo. Babeshololo lapho ukuthi impilo akwenzeki ukuthi ivuleke kanye kanye kithi. Kukhona ababaphambili abanye beza ngemuva. Kodwa kuneqiniso elingakhulunywa ngani zakethu elibalulekile. Iqiniso elithini-ke eliwukuthi angeke siphumelele sonke uma laba asebephambili bengakwazi ukuphonsa itabha bephose laba ngemuva. Uyazi ukuthi uyothola ukuthi iminyango eminingi okhala kuyo ufisa ukuthi ivuleke, akukhona ukuthi ngoba kufuna uNkulunkulu asukumeze ukuthile noma abadala benze ukuthile, kodwa inkinga uvinjwe ngabantu asebephambili kulowo mnyango ngoba ibona okufanele bakuvulele nawe ukuze ufike phambili. Iqiniso lithi into ebuhlungu thina abantu abamnyama sibukelana phansi kakhulu, siyaqilazana. Umuntu uma umbuza ukuthi hey, usuphumelele wena empilweni kuhle, athi yena hayi ngoba uyakubona uyazama, uyawathanda amandla akho, qhubeka uzame kuyoze kulunga. Asho into yena angakaze ayenze kwayena la khona uvulelwe ngabathile iminyango ukuze impilo nayo ivuleke. Into thina abantu abamnyama esihlupha ngayo lokuthi singabambisana. Uyabona bangathiwa osephumelele uvulela ongakafiki, ongemuva kwakhe, ongakafiki kuleli zinga yena kulo. Iyona nto kuphela engenza ukuthi singabantu abamnyama sikwazi sonke ukuthi impilo ibe ngcono, ingabi njengoba sisuke siyibona noma kulobu nzima osukubhekene nabo. Bantu bakithi, bantu bakaNkulunkulu, imithandazo yonke uhlanga lwezulu ayibeka nje, imithandazo yonke siyisa uNkulunkulu nasedlozini, kodwa impendulo zisa ngomuntu. Kunjalo-ke bafowethu, uma usuphumelele, ukuphumelela kusho ukuthi mhlawumbe uthi ngoba nakho usuyimiliyoni, cha, njengoba kuwe sekukhona into ekwazi esinomthombo wokuphila, okugcina ukuphila, okwazi ukufakela isource of income. Lokhu kutshela ukuthi kulowo source of income zama phela nawe ukuthi akube khona omunye umuntu naye ukuthi omnikeza lo mbele nawo ogwansile ohleza kunaye, uzahleza phila. Okhokho bethu babesiselana ukuthi uma ufika ungenazi impahla, ungenamfuyo, bekwazi ukuthi lo akhiphe isithole, lo akhiphe imbuzi, lo akhiphe ukuthi bathi fuya nawe ukuze ukwazi ukusengela abantwana, bekwazi ukulekelelana. Nathi namanje esikhathini salamanje-ke salamhlanje abantu babhizi ngemisebenzi nani, angeke usukeleke nje ukuthi uzothola umane umthola umsebenzi kungekhona ngempela ukuthi umuntu olapho akuvulele umnyango nawe ukuze ukwazi ungena, umuntu owazi kangconile ophambili. Into ebuhlungu-ke bafowethu thina abantu abamnyama bese siyabukelelana. Uma ubuka izwe lakithi njengoba babikhala abantu ukuthi hayi amabhizinisi aphethwe ngabo ukufika, kufanele ingoba bona bayabambisana ukudlula thina. Lo mese nesitolo ufuna omunye ongakabi nasitolo sadayisa iy'ngubo, bahlanganise thina waba notha umcabango wakweni. Iqiniso lithi-ke bafowethu, empilweni ngeke sifike phambili uma singakwazi ukudonsana, singakwazi ukulekelelana. Wena osuphambili phonsela ongemuva intambo ukuze naye awele. Kulokho okudlayo xikelela ukuthi bakhona nabanye abadlayo. uNkulunkulu ufuna lokho, singabantu abamnyama sinobuntu, ufuna sibambisane. Asesifunde-ke bantu bakaNkulunkulu, nawe la ukhona uyibuka ukuthi bangakuwena osubaphonsela intambo, bangakuwena osubawezile, ungenza ngakho konke na ukuthi bawele. Yenza ngakho konke na ukuthi akube khona eminye imindeni edlayo ngawo, la ukhona nawe uvulela abanye ukuze nabo bekwazi ukuphila njengoba uney'dingo, njengoba nanku ukujabulisa ukuthi uthengile ukudla bayifuna ukuthi ingane uyayilethela. Cabanga ukuthi ukhona omunye onemizwa enjengeyakho. Kunjani-ke njengoba nawe kuke kwakufica ungenalutho, ungakwazi ukuthi uma uney'dingo ungakwazi ukwenza lutho ngoba ungekho okwenzayo. Awucabangele omunye umuntu. Bantu bakaNkulunkulu ake sisizaneni manje, akekho omunye osilekelele. Singabantu abamnyama kufuna sitakulane sodwa, kufuna sibambisane. Osephambili akaphonsele omuva, akaphonsele usemva intambo ukuze naye wena. Lokho uNkulunkulu uyakuthanda ngoba nedalo futhi ziyakuthanda ngoba kusenza sibe munye. uNkulunkulu uyanithanda abantu bakaNkulunkulu. Nisahlele emakhaya niyibuka, lo nalo yabuka ukuthi yena uvulela baphi umnyango. Lokho kuyisibusiso. uNkulunkulu uyakuthanda bokudala ubuntu. uNkulunkulu abe nani, uNkulunkulu uyanithanda. Amen.